noma indlala esikhiphile. All right. From verse 1 to verse 8. Psalm 140 from verse 1 to 8. Sesizona manje 10:9. Yes. Wathi ukuba uIsrayeli aphume eGibhithe, indlu kaJakobe kubantu bolunye ulwimi. Khona uJuda waba yindlu yakhe engcwele, uIsrayeli waba ngumbuso wakhe. Now uJuda waba yindlu yakhe engcwele. This was so prophetic. This line was so prophetic. Because abantu bazokwazi ukuthi iTemple lakhiwe kusiphi isizwe. Then Israel became his dominion. Yeah. Yes. Kubeka. Ulwandle lwakubona. Yes. Lwabaleka. Right. Yeah. iJordani labuyiselwa emuva. Yes. Izintaba zathekula njengezinqama. Yeah. Amaqhuma njengamawundlu. Yes. Unani wena lulwandle ukuba ubaleke? Nawe Jordani ukuba ubuyiselwe emuva. Yeah. Nani izintaba ukuba nithekule njengezinqama. Yes. Nani maqhuma elinjengamawundlu na. Yeah. Thuthumela mhlaba ebusweni benkosi. Yeah. Ebusweni kukaNkulunkulu kaJakobe. Yena ophendula idwala libe yichibi lamanzi. Yeah. Insengetha ibe ngumthombo wamanzi. Awusithandazeli this. Baba wathona amandla onke liphilile izwi. Thank you. Sisithise ngalo namanje egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. So ngingumuntu ke uma Mama uNdlovu ngishumayela ngama series uma ngisebandle. So kuba umsebenzi omkhulu ukushuma usuku olulodwa kimi. Hayi ngoba nginomlayezo omningi. Ngingumuntu ofundisa uyazi ukuthi uthisha kwenza njani classini. So ngiyangifuna nento ukuthi uzoshayithi. Yabona kuyimanje ngizama babami ukucollect yonke into engifuna ukuyikhuluma ukuze ngikhulume kahle. Amen. Ngiphethe notebook ngishela lapha endlini ngoba manje kube ngiphathile bengesiphuma la endlini. Egameni likaJesu. So na uIsrael lo uphume eGibhithe. Obhala la umlando abazama ukuveza bathi uDavid kodwa futhi beveza ukuthi akusiyena uDavid. Futhi author yaleli hubo iremaina unknown. Manje we are helping nalo muntu othi uDavid uthi kuma kuba akusonke abakho abalo uDavid. Khona Asaf khona uKhora khona uMose. Amen. Kufanele nani verse elithi base bengaphesheya uMary kwacula kwacula uMoses kwagcina uMary. uMose waqala ingoma waseke uMary esayithathele egcineni. Lengakhaya angilimazi ngalokho bathi nje siyaqondisana egameni likaJesu. So now kuphunywa ke eGibhithe lo baye asimazi lobele ngoba nehistory ayikuvezi ilotreni. Kufana namahubo 91 aqala kumahubo 90 uMose obhalele yakhe. Akusiyo uDavid. So asimazi ukuthi ubani wabhala. Mhlawumbe uJoshua we don't know. Mhlawumbe uCaleb we don't know. Asazi ukuthi ubani wabhala la. Kodwa uma bephuma eGibhithe lo wabhala into ayibona. Ngeke ngisho. Wabhala ngeke baba yashumahela. Umama ombaje bashumana ukuthi hayi sizohambisana. Yazi umhluku ukuthi izenkozweni ingafani omunye uza namahewu omunye uza
indlela umebhala ubhala uobserva izigameko nezigemegeme imihlolo uNkulunkulu ayenza khona ibandla. Amen. So uyabhala ke uthi uJuda waba indlu yakhe engcwele khona ibandla. kwaIsrael waba umbuso wakhe. Now prophetically leli verse lika-2 likhuluma ngo-Israyeli ewonke, kodwa liveza ukuthi ethe wonke enjalo uJesu inkosi uyozalwa kwaJuda kodwa ba because iBhayibheli uma likhuluma ngendlu yokugcina enenkazimulo enkulu likhuluma ngoJesu ezokhanda ibandla kodwa ba so now bese ke sizama ke liyaveza ke leli verse ukuthi wathi Israel umesondela ulwandle lwahlele emuva uma ngaqamba lwabaleka right lenzani eJordan labuyiselwa emuva. Ngihlezi ngithi mamumbanjwa ngiyamthanda uLuka kunabo bonke ababhali bamagospel because yena uthi mina ngabhala ngohlelo zonke izinto ezenzeka. Sengathi ngiyamthanda nalo ngoba lo akabhalanga njengo Exodus. Ubhale izinto zathi ukugama babushangase lo muntu. Uthi ulwandle lwabaleka. iJordani lahlehlela emuva.